Siyanibingelela nonke bathandi bomculo kamaskandi nabo bonke abantu abakhona ezweni. La sizofunda i-post kamkhaya wami laphana Real Nqubeko Ndlela kaNongoma le Usuthu right. Ithi post kaNqubeko sekunjalo. Oh ngishile nje ithi phuthumani niyothenga ama-tickets nansi event Nongoma Big Night Music Festival zidedelwe ziyabulalana kaziyozala nkomona phakama Nongoma phakama asihlangane khona ke bafowethu iyo-ke i-line up le ebukeka kanje yiyo-ke i-line up le yeNongoma Big Night Music Festival. I-line up ime kanje ipresentwa Ngiyaxolisa Smart Solutions leyo line up leyo and izobe ngeyi-26 April 2025 iyoqala ngo-1 emini iyophela ngo-6 ntambama right. Abazobe bekhona bafundeka kanje baba Thokozani Langa, uPeps Wodumo, Menzi Imfezi Emnyama, ama-siblings Luve Dubazana, Navigator, uDr Buselaphu, Skhumba STS, Mude Mude, Mashelela, Gadla Nxumalo, Jolisi, Ithwasa Lekhansela, Mzukulu, Dumakahle, NKR, Stability, Dumazi, Njabulo Langa, Malahle, CM Biro, I hope ngifunde kahle angilazi leli gama leli. Mashambula, Inkanyezi, Jongelihle, Inkosi Yamagcokama, Bhoza kaShameni, Mayogathi, Mashwabana, Mshini wemali, kube uLamula Bhasini, uMabhungu ayafoqoza, Mafikizolo, Ngizwe Mchunu, Mkhulekelwa. Asithembe ukuthi-ke i-line up mhlawumbeni-ke isazo-update-wa if kuyiyo le shuthi-ke iphela khona lapho i-line up. Yibo-ke abantu laba abazobe bekhona abakhonfemiwe. Kuthiwa ama-tickets general ibiza nje R100 kuphela, i-V_I_P yona-ke ibiza R500. Amathikithi ayatholakala e-Computicket, e-Shoprite, e-Ticket Ticket Pro, kwaSpar. I-event izobe ikwaLindizwe Sport Ground. Kuzobe kumnandi kakhulu-ke lapho-ke. Sibabongele-ke ngokuhlela umcimbi omuhle kangaka. Kungaqali ukuthi kube nemicimbi-ke laphana kwaLindizwe, miningi nje imicimbi enokuba khona. Kubalwa nayo imicimbi yamaqembu epolitiki onjengoNkatha Freedom Party, o-N_F_P neminye neminye imicimbi enokuba khona inokuba yimpumelelo. Nanokuthi becabange ukuthi kube ne-event ekanje, siyabonga kakhulu lokho ukuthi kwenzeke. KwaNongoma-ke ile ehlala Nkosi lapho okunenkosi khona esiphethe kwaZulu. Siyabonga Ndabezitha. So bekade-ke kuyilokho-ke umuntu afuna nje ukukudlulisa mayelana nomcimbi ozobe ukhona. Akukho okunye-ke bekuyilokho kuphela. Ngiyabonga ithuba sokhuluma ngokuzayo. Nisale kahle.